Ukhozi FM. Ukhozi FM. Lohamba phambili. Impela kunjalo ke Ukhozi FM luhamba phambili ke Ukhozi Breakfast uVimthembu ke kanye nomroza wabuthelezi uMashenge 23 ke emva kwehora lesishiyagalombili ekseni ake sigijime ke manje sihamba soyilanda ke ngoba sakhe isizwe ke sakhe neTheku lethu namhlanje ke ohlelweni lwethu oluthi masisukume sakhe iTheku sikhuluma noKhansela uNkosenhle Madlala osihlole ke usihlalo weGovernance and Human Capital njalo ngolwesibili ke samukele ke umkhandlu weTheku bakithi ohlelweni lwethu masisukume sakhe iTheku namhlanje ke sinaye kusihlalo weGovernance and Human Capital uKhansela uNkosenhle Madlala uzositshela ke kafushane ke ngempela sonto yephasika sibonile futhi ukuthi sibe nemvula enamandla eyenze umonakalo ezindaweni ezahlukahlukene khona la edolobheni lase eThekwini ngempela sonto. Hloko siyakubingelele emsakazweni Ukhozi FM. Ngibingelele kuwena Mrozo ngibingelele kuV kanjalo nabalaleli bonke la bekhona Ukhozi FM. Sikubingelela ngonyaka omusha wezezimali kuyo yonke indawo ama government departments imikhandlu yonke SABC Ukhozi FM sizothi nje uhappy new year kuthina sonke. Yebo kunjalo impela kepha ke ngiyaxolisa nje ukuthi ngizoqala ngeindabana ezingezihlana besifisa ukuthi nje ngomkhandlu weTheku sidlulise amazwi enduduzo umphakathi wonke wase South Africa abaculi imboni nje ezomculo yonkana iqembu leLady Smith Black Mambazo kanjalo ngokukhethekile umndeni wakaMazibuko okushiwa ingqalabutho yethu baba uAlbert Mazibuko esithi ke engathi umndeni ungalala ngenxeba kanjalo futhi singawukhohlwa imithandazweni yethu sisonke njengomphakathi. Siyazi ukuthi lukhulu alwenzele iningizimu Afrika siyohleze simkhumbula njengenqolobane nangumuntu owaze kakhulu umlando kuningi kakhulu esingakukhuluma ngaye siyabonga kakhulu hlokohloko kulokho siphinde sikhulume ngale udaba olulelwa sithinta kakhulu wasithusa eThekwini imvula evele yathusa abantu abaningi lemvula enamandla kakhulu yenzeka nje sigubha nanempela sonto yephasika lapho sibona khona inkumbi zabantu eziningi ezivela kuzo zonke izinkalo nje zihambeleke iTheku ngoba phela iTheku lona dolobho elibonakala ukuthi elama holiday ingabe mhlambe lama holiday ahambe ngendlela ebenikade nina nicabanga noma nililele ngayo. Siyabonga kakhulu siqale kulona lolu daba lwezimvula sisho nje ukuthi sekuthanda kuba injwayelo ukuthi ngalezi zikhathi sibe nalezi zehlakalo zemvula enamandla evama ukuthi yonakalise kakhulu impahla kusiphindileke nangesonto njengoba sibonile ukukhahlamezeka okwenzekile kwingqalasizinda yethu yahlukahlukene izihlahla ziwele emgwaqweni imigwaqo eminingi ivimbeka kanjalo neokonakala kancane nje kwenjabulo yethu sithe sisaneme kahle lapha awunazi ikhukhula seziyaxhamuka kepha ke siyabonga kakhulu kwabezinhlekelele ikakhulukazi staff sethu esikwazile ukuthi sisukume ngokusheshsha sikwazi ukuthi sivule imigwaqo eminingi futhi sisheshe futhi sivuselele ingqalasizinda lokhu ke kukhomba ngokusobala ukuthi kubalekile ukuthi inhlaka ezahlukene zemphakathi kanjalo nekahulumeni nosomabhizinisi abayimele besebenze ndawonye ngoba lezi zigameko ziyavama ukuthi zisehlele eThekwini. Hloko nami nje ngikubingelela mhlonishwa ngiyazi ke mina ngisakhamuze sishake lapha eThekwini so ngiza kuwena nje vele ngoba angabi nazo inkinga eziningi amanzi amasasebenza selisha imitha no gas nemitha liselisha okusho ukuthi mangicela ukuthi sifike sizozethula lapho siwukhoze breakfast uzongamukela nawe uthi hayi lo akakangikweleti lo hayi kunjalo siyakamukela siyabonga mhlonishwa khona ke akesiphinde sithinte nansi indaba ebalekile lapho siyabona ukuthi ke uMasipala weTheku uyaqhubeka nokusebenzisana ke nezinkampani ezahlukahlukene ukuheha abatshali izimali kakhulukazi la eningizimu yeTheku siyezwa ke futhi engathi ke nifuna ukuvuselela le ndawo ke eyayiphehla uoyela eyaziwa ngeSupref mhlawumbe awusichazele ngalezi zinhlelo. No siyabonga kakhulu uMasipala weTheku usebenzisana nomnyango weze Mineral Resources and Energy uvuselela inkampani ebeyiqasha abantu abaningi futhi iholela kahle lapha eThekwini eyaziwa ukuthi Supref Refinery manje ke siyaziwa ukuthi South African National Petroleum Company Refinery kuningi ke ukuhle sikulindele kulolu hlelo lokuvuselela le nkampani kuzovuselela kakhulu umnotho ikakhulukazi endaweni yase South kwandise amathuba emisebenzi kulindeleke ukuthi ngesikhathi nje kusakhiwa ivuselelo le nkampani kwakheka amathuba emisebenzi angaphezulu ka 12,000 uzothi ke mangabe siqediwe
kwazi ukuthi kube khona amathuba emisebenzi apermanent angaphezulu ka2800 okusho ukuthi ke lezi inhlelo zisijabulisa kakhulu ngoba kusho ukuthi abezimboni basaqhubeka babe nethemba ekutheni iTheku eliyindawo yokutshala izimali ngendlela ephephile. Hloko siyabonga nje kakhulu singakakudedeli nje siyafisa mhlambe udlule nje kancane la sesivala sizwile ukuthi ke nenkampani yakwa Toyota iye yamemezela kule conference enkulu ekade ikhona iSouth African Investment Conference ukuthi ke izofaka imali engalinganiselwa ku10 billion ukukhuphula nje umkhiqizo wayo lapha eThekwini. Lokho mhlawumbe ungaqinisekisa nanokuthi kuzosho ukuthini kuthina zakhamuzi zaseThekwini. Kusijabulisa kakhulu lokhu okuyisimemezelo sika Toyota ngoba kuke kwakhona ungabazane malana nokuhlala kwabeThekwini emva kokuthi bekhahlamezekile kakhulu ikhukhula ezazikhahlameze indawo yaseProspecting. Lokhu ke kuyakhombisa ukuthi imisebenzi ebesiyenza sisebenzisana nayo lenkampani ukuzama ukuthi silungise umonakalo owenzekile seyiqalile ithela izithelo. Kujabulisa kakhulu ngoba kukhombisa ukuthi uToyota uzimisele ukuqhubeka uzinze lapha eThekwini ukhulisa umnotho uphinde wandise futhi amathuba emisebenzi. Lokho kusho ukuthi ke imisebenzi yethu iqalile ithela izithelo le-investment izithelo zomsebenzi omuhle owenziwe umasipala uhlangene nabe inkampani ezimele iChamber kanjalo nala ithimba elalethwa umongameli ukuthi lizosilekelela kakhulu eThekwini. Siyabonga kakhulu Khansela Madlala ukuthi ube kanye nathi ohlelweni uma sithi masisukume sakhe iTheku. Lolu hlelo ulwethulela ngezilokotho ezinhle umkhandlu weTheku masisukume sakhe iTheku.